lihle lenkosi uJesu. Sisenkonzweni ke lapha khona sizokwenza inkonzo yesikhumbuzo kaBaba uMartin Edward Ziqubu. Siyazi ukuthi masilalela umsakazo siyesizwe emsakazweni kusuke kunabasakazi beshintshana, kodwa ubaba lo uhambile ubesebenza 24 hours. Alibonga igama lenkosi. Mina nobusuku uyamvuka ebusuku luhamba phambili, uyavuka ebusuku luhamba phambili. Kodwa siyambonga uNkulunkulu. Kulesikhathi ke ngiyafisa ukuthi ke ngaphandle kokuchitha isikhathi samukele ke umphathi wenhlelo okuyena somdedela azokhuluma, abuye futhi agqoke isigqoko sokuba abe umphathi futhi lapha yana ke kwadrama. Ngicela samukele ke ubaba umsindazwe, ubaba uNgomane uMandla Mdletshe. Kosisihla ngene kuyo indlu yakho iza manje sesingene Sibonga kakhulu kumphathi wohlelo ubaba uSimelane. Sibonga kakhulu kubaba umfundisi baba umfundisi uSipho Mbatha. Akajwayeleki. Sibonga kakhulu nasekhwayeni yethu. Angazi ukuthi uba notshela uSigwili ukuthi ngiyisayoni wasengamukela ngale ngoma. Ngibingelele ekhaya, ngibingelele kwenamuntu omhle lapha ekhaya. Ngibingelele ubuholi bethu obukhona la. Ngibingelele abasakazi bethu, ngibingelele ama-artist ethu. Sanibona ama-artist ethu. Siyabonga kakhulu. Kuthiwa sizokhuluma ngobaba uYiqubu. Akavuma ukuthi kukholakale ukuthi ngempela usihambile. Mayingena kimi call, ngaqala ngathola iSMS ephuma kuDoli ethi uzwa ngosibuso ukuthi ungathi ubaba uYiqubu usihambile. Ngithi mina hawu kanjani manje? Ngisahlezi kuvele kungena icall ephuma kubhuti wakhe, ubhuti uEdward wakweQubu. Ethi ngithe mangipage efonini yami kwavela inamba yakho. Angazi ukuthi ngibhalwe ngokuthi ngubanike kuleya phone. Ngoba abantu babhala ngendlela engafani. Mhlawumbe ngibhale ukuthi yilo hluphayo ngazi. Ebese yasho ukuthi hayi kwenze kanje ayi azange ikholakale. Emva kwalokho ngifonela umphathi wesiteshi ubaba uMthabela ngimchazele. Ebese ethi hey kwakubi. Ngombele sebasiseke nama colleagues kanjalo. Hayi ngempela kwase kuyilona iqiniso kwase kwenzekile. Ubaba uYiqubu sifikele kuye. Mina mangifika la ngo1999 ngafika ngiphuma kwa TV. Ngiphuma kwa TV mfundisi Simelane, ngiphuma kwa TV. Nga-actisha kwa TV, yenzeka lento. Mangifika sasikade sisebenze nobaba uShedrack Ngema uMagubane emzini weinsizwa. Ebese etshela uproducer ngaleso sikhathi leso ukuthi hayi umbona nje esakaza nje yakwazi nokuactor aniboke nimzame kwa drama. Ayi ubaba uDithi Ngwenya ebese yangizama ke kwa drama. Amathi azokhumbula ukuthi eDrama Studio kunzima kanjani mawufika okokuqala. Ayi kulikhona kuyasinda. Uthi uyafika lapho ubona ingqwayi okudala as actor bona ubaba uYiqubu. Hayi basemukela kahle, bangemukela kahle nami bangikhombisa ukuthi hayi ke awufunda iscript lapha usimemorize kodwa usifunda usibhekile. Kodwa futhi ungazwakala ukuthi uyafunda kodwa ubusibhekile. Saqala sasebenza kanjalo ke. Yahamba iminyaka sagcina sesebenza njengoba sisebenza manje. Kukhona la bese reporter kimi khona. Njalo behlala enenhlonipho endlele eyisimanga. Kade ngixoxela uSisidoli nje manje ukuthi usisi ubonga manje ukuthi
ubethi mamhaga mama ubemhaga innocently amhage ebesethi sisibongi ngilethe ukuthi cabanga ke iminyaka phakathi kwakhe nosisibongi uthi ngakanani kodwa behlala embiza ngosisibongi nami behlale ngibiza ngomphathi ehlale njani so sisebenze kahle kakhulu nobaba uyiqubo ubaba uyiqubo la ekhaya ufike ngo1991 esevele esewuthisha mangixoxa afika bekhona ukuthi ubaba umuzi Eric Ngcobo owayoproducer ngaleso sikhathi wathi ufuna umuntu onevoice enkulu kusho kwaqalazwa ke uyangatholakala bese uVicky Masuku umamviki ethi hayi khona umuntu ebengisebenza naye esikoleni thizeni awune voice lo yababa bahambe bayokhuluma naye ukuthi akakezozama lapha emsakazweni mhlawumbe azokhumbula abaningi ukuthi vele lapha emsakazweni oqala kwa teaching kakhulu ngezathu ezithileke hayi naye wasuka khona waseza ke lapha emsakazweni kwathiwa akazanywe ukuthi uzokwazi yini ukuactor hayi mabengixoxela bathi wavela wangena wathi gaxa ayikuthiwa fika bayishaya ngoba ungaba nayo ivoice uyakwazi na ukuyisebenzisa ingaba nkulu uyakwazi na ukuyisebenzisa okusho ukuthi isebenzile ke kwa drama abaningi bayazi ukudlala emidlalweni eminingi yedrama nako amabona kude wagcina engenile nakhona ngoba bebona ikhono lakhe noma bezwa ikhono lakhe emsakazweni wagcina engenile nakhona kumabona kude nalapha enhlelweni wagcina ethathwa ke futhi kwathiwa leli phimbo siyadinga ukuthi lisebenze 24 hours njengoba kadesho umthiya lapho ukuthi uyena bese ngenisa inhlelo ngenisa nabasakazi kanjalo silahlekelwe kakhulu mndeni silahlekelwe kakhulu akade bekhona izolo sifika kwayiqubu ayibakhulumile engikuthandile kakhulu umama ngapha phambi kwethu uthe usisomdala wakhe wathi emndenini uyena obeyiglue yokuhlanganisa umndeni uyena obekwazi ukuthi enze izinto zenzeke emndenini ukhale kabuhlungu sayezwa nathi ukuthi wakhala umuntu omdala okusho ukuthi usisomdala ubaba uyiqubu besemva kwakhe kodwa uyena usisomdala kodwa usho yena ukuthi nanga umuntu obeyiglue emndenini nalekha sisebenze kahle kakhulu siyazolana kakhulu nawe umndeni sishilo na izolo siyazolana nabalaleli emakhaya khona ungibuza ukuthi hey nophinde lithathe leli iphimbo asazi kodwa ke mhlambe khona umunye futhi ozothi hayi khona silazi khona kuphindwe futhi kuyolandwa eclassini thizeni noma kuyolandwa erank ethizeni igama labumandla kaNkoni kaMsindazwe kaNgomane ngwasemhletsheni ngiyabonga kakhulu Siyabonga kakhulu kumphathi wethu uMandla Mdletshe osekhulume kahle kanje ngobaba uziqubo sibonga uNkulunkulu ke osabele ithuba lokuba sibe naye sisebenze naye njengoza kwethu emsakazweni ke Ukhozi FM sibonga uNkulunkulu nje ke bakithi osinika amathuba okuphila bekade kusenhlizweni yami nje mthiya ngicabanga lento ukuthi uNkulunkulu lokunjalo usinikeza amathuba okuphila bese kubakithi ukuthi lamathuba uNkulunkulu asinikeza wona senzani ngawo usinikeza isikhathi uNkulunkulu futhi emhlabeni wakhe ukuthi siphile bese kuba kumuntu nomuntu ukuthi uphila kanjani wenza kanjani siyajabula ukuzwa ukuthi ubaba uyiqubu ulisebenzisile ikhono